Ophilayo. Awungifundele leli vesi bakithi, uzubona ukuthi amandla anawo uJesu uyawathanda, uyawalethe kuwe. Une-authority noma ungaba uyazi, kodwa une-authority. Awungifundele no-20. Awubazala isikhathi senjanda ukuthi umnyamboze yinini ngibambelela kaninini. Awufundi verse 12. John chapter 1 verse 12, yes. Kepha bonke abamukeleyo. Bonke abanjani bakithi? Abamukelayo. Awuphinde futhi. Kepha bonke abamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Hey bakithi, qhubeka sisi. Labo abakholwa egameni. Bonke, ake sithi bonke. Bonke. Noma ngabe ubani umuntu wayekamukela wabapha amandla. Le authority and all authority wayinika bona. Yingakho uma uJesu ehamba phezu kolwandle, uPeter wamemeza wathi, "Hawu, uma kuwuwe Nkosi, shano ngithi, just say a word. Nami ngifuna ukuhamba emanzini." Wathi uJesu, "Come." Ngamamazwi i-authority yakhe phezu kolwandle yaba kuPeter immediately, wehla emkhunjini wahamba phezu kolwandle. Khona izinto ezohamba phezu kwazo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ngenxa ye-authority ekuJesu. Yebo. Hayi wami bakithi. Awutholi makhona khona izinto ezohamba phezu kwazo. Khona uzohamba phezu kwazo makhe. Abanye baxabene nomakhelwane ababukani. Ake nibukane ukuthi makhelwane khona uzohamba phezu kwazo. Uzohamba. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ingakho uPaul ngesikhathi sebefuma emkhunjini kade behlola umkhumbi benza umlilo, wathatha ukhumbi wathi ulifake emanzini, bakha umlilo, kwaphuma inyoka enjengemamba, inyoka epoisonous, yasihlala esandleni sakhe ngenxa yepower wayinikina nje, wayinikilela emlilweni. Kuthiwa umlilo nje, abantu balapha eMalta bayabuka ukuthi akuzowa phansi, ngoba nawe uyazi ukuthi umuntu uma elunywe yimamba lakithi, amaminithi ayi-few phansi. Kuthiwa umlilo nje bamjeqeza ukuthi akakwazi ukusinda lo, kanti abazi ukuthi uNkulunkulu uhlobo. Hayi bo, amen bakithi. Amen. Unamandla. Ngakho amazwi ngifuna ukuyinakele la kuverse 20 ukuthi bhekani mnani. Noma esinikile amandla wathi ungathi hambani, kodwa uhamba nathi. Oh, hallelujah. Uhamba nathi. Noma kuphi lapho uya khona uhamba nawe. Oh, hallelujah. Amen. Nami sithende ekwembesi. Kwakunesikhathi esibi ngoba phakathi kwakunodlame lwepolitiki, kufe izindlu. Masifika-ke bathi abantu, hey, nazo lalungisa isikhathi esi-wrong. Kade kunetende baxosha umuntu kade ngisitende elikhulu la. Iy'gebengu lapha kele lapha zidelele ibheka utshwala. Hhayi, bethi batshela ithini, bathi hhayi, thuthani nibuye nibuyise kungcono. Noma kuthiwa njalo, kodwa khona into la kimi ethi hayi khona lo muntu engihamba naye akusiyithutha type. Hayi kwamina, ngoba ikhona i-authority. Noma siyitshela into esisabisa, kodwa ikhona i-authority. Saqhubeka lapho, zafika iy'gebengu zingene ibhema insangu phakathi etendeni. Ngikhumbula omunye walugwazi itende, ulugwazi walihlephula ngomese. Kwasho ukuthi lezi nsizwa ezila zafuna umuntu wakubo, zathi manje, bathi lapha, hey, niyolwa selokhu lapha kukonakele. Bathi hhayi, siyokulwa, siyomtshela ukuthi intende aligwazi la kusile lento likaJehova. Oh, haleluya. Ukhona amandla onawo. Ngifuna ukuthi sesiphethe lesesi, khona i-authority onayo, ngoba uma ethi hambani, usuthi go with my power. La kuverse 18 uthi nginamandla, all power. Ake sithi go with my power. Go with my power. Mawuhamba, uhamba namandla akhe. Kuverse 19 uthi go with my program, ngokuthi hambani nizizwe bafundi nibabhapha. That's a program. my program. Asithi go with my program. Go with my program. Kuverse 20 uthi bhekani nginani, go with my presence. Ake sithi go with my presence. Go with my presence. Yazi ngifuna ukutshela ukuthi laba bafana babe-terrorize etendeni kuthi uma sizoshunyelwa hey madoda sekudunyiswa nje sekuzoshona bese bayaqhamuka baphuma otshwaleni bewu-20 bangene etendeni bathi hello hello baculele iculo hhayi nesecula la baculele iculo kona-ke kodwa ke elinye ilanga besifazane sebathi kuyancengwa wethu ngoba kuyalolo omunye wangena nje etendeni esisikwa ngicabanga isinkwa esiluma isinkwa ejabule phakathi badala inkomuzi kodwa one day ngoba ngena ngize sengibiziwe lapho ukuthi angizoshumayela watengeza i-anger in the spirit, i-anger in the spirit. Hayi uyazi naba bengena makuba bengena emnyango ngathi umoya ethi hamba kubo. Hey angiphethe na-okapi madoda angisasho angiphethe babakho na-okapi kodwa umoya utshengeza hamba hamba kubo. Akasho ukuthi ngiyokwenzani ngehla esiteji ngaya kubo. Manje angazi ukuthi le ngifake izandla emakhikhini ma ngisondela ngibona abafana bahleli manje lo umfana lo i-team leader uyangijoyina uhamba nami ngoba nami angazi ngiyaphi ma bengase bengixoxe nje ngingabaleka vele kodwa khona umuntu ngoba khona umuntu onamandla okuhamba masondela kubo bahlele uthi omunye uphethe inkunzi yesibhamu asibaleke baphuma etendeni. Hey, yazi khona kwakuthi angibaxoxa abo ye babe.